Sinibingelele sinamukele babukeli bensika yesizwe TV1 nomlandeli wohlelo Siyathokoza emakhosini. Igama ke uNkosi Sibongo okamngadi ke abaningi bangibiza ke nkayi ke uMr King. Babukeli nani balandeli sekuleso sikhathi futhi la sinilethela khona futhi omunye udokotela noma ngithi ke udokotela ke owazi kakhulu kule channel odume kakhulu ngomkhulu madumezweni injula buchopho efundisa kakhulu when it comes to izinto zomsebenzi lo ka traditional healing noma ke isiZulu nje uqobo lazo ngoba mesikhuluma nomkhulu suke singakhulumi lokhu kwedlozi kuphela kodwa ke siyafundisa okuningi okuphathelene nesiZulu noma ke nayo ke indima le noma ke umkhakha lo ka traditional healing. Mkhulu sikubingelele sikwamukele ohlelweni Siyathokoza emakhosini. Cha sibonge ithuba Mr King bese sikubingelela ke nawe Nkosi yami bese sibingelela nombukeli wensika yesizwe TV1 lo okhulumayo Nkosi yami sawuye nje umkhulu madumezweni bakithi uye umfana kaSomkhehlekhehle lo umfana kaNonjikanjikane uye lo umfana kaGedezile bakithi uye nje umuntu ongashintshi ohleze njena noma uhleze kufica nje Mr King Ongashintshi hayi ngeke ungizwe kuthiwa hayi sengathwalisa hayi ngiyalapha Mr King uye nje nkosami inyanga le nkosami elapha ngamakhubalo nangamakhambi ke ukuthi uyahlala nami phansi ngoba into ebalekile ukuthi sihlale phansi sixoxe sesobe sesikhuluma ke mhlawumbe sijule sifike nala nawo sokungalindele khona singafika khona kunjalo. Cha mkhulu la namhlanje bengithi angingene nje ezintweni ezithize esike sakhuluma ngazo emavidweni edlule namhlanje noma ke kulama video esiwenzayo nje sesicacisa ke manje sesijula ekutheni ke sasikhuluma ngani noma sasithini ngiyazi mkhulu emavidweni edlule umbukele ekhaya uzobo ukhumbula ukuthi buyihlalela nje kodwa uzixoxa nje futhi kungabuzi umuntu kungakhulumi umuntu. Namhlanje ke siyakubuza mesikubuza siphekele ekutheni umbukele ekhaya imibuzo siyibuza noma comment noma agcine ngakhomenta kodwa nayo imibuzo siyambuzela namhlanje la kwinsika yesizwe TV1 nawe futhi imbukele ekhaya usikhathi noma isikhathi sizofika sokuthi uzibuzele mathupha umkhulu ulive loyo lokho esiushumayela njalo ukuthi ke uzoqala la ku channel kuleli sonto esiyakulo la sohlala khona phansi nodokotela kanje ukwazi ukuthi nawe uzibuzele imibuzo yakho ufuna ukuyibuza ukwazi ukufona ucela ukuhlola ucela ukubheka amaphupho ucela yonke into ofisa ukuthi umkhulu ekwenzele yona ube kwenzela ngaleso sikhathi sika live. Umkhulu namhlanje itopic angeke ibe yodwa kodwa bengifisa singene entweni abantu abaningi abakubuze kakhulu kuyona noma ababuze kakhulu imibuzo kuma video mabili mengikhumbula kahle esakhuluma ngawo ngalento besikhuluma ngokuthwala mkhulu. Ivideo yethu yokuqala sayihlukanisa kabili sakhuluma ngokuthwala ngotikoloshe ngokuthwala ngomkhofu. Eyesibili sakhuluma ngokuthwala ngesipoki ukuthwala ngenyoka ephilayo nokuthwala ngenyoka yamanzi mkhulu. Amen. Ngiyazi lama topic nje e5 nje angeke sikwazi ukungena kuwo wonke kodwa sizozama ukwa general siwahlanganise siwamixe kube into ecishe ifane nento eyi1 mkhulu. Itheory noma ngendlela umkhulu abechaza ngayo lama video adlule mesikhuluma ukuthwala kumuntu ongabukanga sisuke sikhuluma ngani ba uma kuthiwa sibonge ke Mr King ukusinika ithuba nje Nkosi yami. Abona makuthiwa sikhuluma ngokuthwala yebo kusuke ukuqala nje kusuke kukhomba ukuthi okay inhlanhla kumuntu ayikho stable nje ayikho whether isesidalweni whether isedlozini ayikho inhlanhla manje ke siyamthwesa leyo nhlanhla ukuthwala ke lo usuke kodwa ke manje le nhlanhla usuke sekungeyinkani sifuna ngenkani manje yazi usuyiphoqa ngenkani le nhlanhla ukuthi whether uyidlozi liyathanda noma lithandi wena isifuno sakho ukuthi ucebe ube nemali uye phambili uphoqa izinto ngenkani utshatha ugodo lana wenza izifungo lana uyathwala thwala ke lokho ukuthi mina ngifuna u1 no2 no3 no4 mina
ngizonikela no-1 no-2 no-3 no-4 yeah thwala-ke lo amen akukho nje okunye. mkhulu mangase ngibuze noma ngibuze lombukeli ukuthi ukuthwala kuhlukene kangaki noma kungaki ke khona ukuthwala meziyasibala indlela zokuthwala zingaki zihluke kanjani nazo lezo indlela lezo esoyibala noma umkhulu ezibalela zona. Mr King yabona mangathiwa sikhuluma ngokuthwala indaba ende engapheli na angithi manje ukuthwala kuhlukahlukene ngokwemoya esuke ivuswa kuhlukahlukene ngokwemfundiso esuke umuntu afundiswe yona ukuthi uma uthwalisa kanjani uthwalisa ngane. Manje ukuthwala kuyindlela eziningi ngoba ukuthwala kuyahamba namasiko thizeni ukuthwala futhi kuyahamba nokuthi wena ngoba umuntu omnyama or wena ngoba umuntu omlungu or ngoba use-South Africa la eSouth Africa sithwalisa kanjena ngoba use-Ghana la eGhana sithwalisa kanjena ngoba use-India. So ukuthwala kuyinto eningi eyihlukahlukene ukuthi ke thina abakaZulu kuphi ke ukuthwala esikwazi ukwenza ke Mr King. Umuntu ke ukuthwala okhona kuya kube ukuthi okokuqala kuyenzeka ukuthi kuthathwe umuntu ongasekho enziwe njengoDikoloshe kodwa lokho ngicathi ngangikubekile ekhaya ngathi lokho kusuke kuzokunika lama-powers okungawona ukuthi akucebise. Uma uzothatha umuntu osuke sevele eyifele usuke kuzokunika lama-power okucekelela umuntu phakathi kusuke kuphathelene nokuthakatha phakathi. Kuyenzeka futhi ukuthi kuthwetshula umuntu osaphila avuse enziwe uDikoloshe ngoba umuntu esuke ufuna ukuthwala abe nalawo mandla asuke ekade lo muntu mhlawumbe uthola lo muntu bekukhona into ekade yenza manje nawe kunento ofuna ukuyenza ethi ayifane naleyo bese wena kuthiwa ayithwala ngaye ke lokho uzothola lamandla akhe. So kuyenzeka ukuthi ubulawele umuntu avuswe kuwena ukuze akwazi ukuthi akwenzele izinto. Kuyenzeka futhi ukuthi uthwale ngomkhovu ukuthi uhambe uyofuna isimo sengane noma ulala nemfene. Kuyenzeka futhi ukuthi uvuselwe inyoka yasehlathini. Kuyenzeka futhi uvuselwe bese kunento engayichazanga ke eqaleni. Inyoka zamanzi zimbili. Kunenyoka yamanzi eyimfwathi. Le abantu abahlezi beyiveza kakhulu ku social media bese kuthiwa le oyibona ke physical bese kuthiwa hayi nangu umnikazi wamanzi. Ngoba phela bonke abantu babazi ukuthi hayi ngoba nake inyoka sekungumnikazi bese kuba khona ke inyoka leyo umakhanda khanda ke kuba umnikazi. So uyavuselwa ke zona lezi zinto. Kuyenzeka futhi omunye umuntu bamthwalise ngesikapa bamphakamise kodwa kusuke sekuyisiphakamiso lesabona ukuthwala. Amen. So ukuthwala kuningi kuhlukahlukene mkhulu. Amen. Kuhlukahlukene mkhulu isiphakamiso sithi usukuthwaliswa ngesikapa noma usuphakamiswa ngesikapa kusuke kwenze nje. Kunabantu mkhulu abalapha ekhaya noma umbuyele ekhaya othi mina ngifuna ukuthwala kodwa ngiyafuna ukwenza into ezongenzela imali. Isiphakamiso singasibala njengezinto ezingakwenzela imali. Isiphakamiso Mr King into esimnandi ngayo kuyizona futhi esenza ukuthi kube ngathi sona sinabo kakhulu ubungozi. It's because labantu uma kuthiwa Mr King uyayiphakamisa which means already vele ikhona. But ukuthi phansi usufuna ukuyiphakamisa. Mawe inyanga ukuvele inyanga kodwa ukuthi ngoba abantu sebe abangeni so ufuna ukuphakamisa ufuna ukuphakama. Usomabhizinisi unali business liyasebenza vele kodwa manje ufuna ukuphakama. Uyaphakama lapho so kuphakanyiswa into esuke ivele ikhona vele wena. So umuntu ongathi yena akafuni ukuthwala ufuna ukuphakama sekufuna abuye abheke ukuthi ngoba isiphakamiso sisebenza kakhulu ngobizo. Angithi kuyenzeka kube khona umuntu othola ukuthi ngokwesipho sakhe usomabhizinisi uphakamisa leso sipho ke so business. Kuyenzeka kube khona umuntu ngokwesipho sakhe uyinyanga noma uyisangoma noma uyini uphakamisa leyo nto. Kuyenzeka uthola ukuthi umuntu ngokwesipho sakhe uwumthandazi
uphakamisa lezi ithunywa ke zikuwena but nje specifically uphakamisa into esuke iwubizo kuwena uphakama ke kunjalo. So umuntu kahle kahle esithi siyaphakamisa kuye kusuke kufanele kube khona into ayenzayo. Awukwazi ukuthi ngifuna ukuphakamisa ngibe nemali kodwa ungenzi lutho nje. Ngeke Mr King akuhambe kanjalo. Ikanjani le nto? Ngeke uthi ukade ungasona isangoma. Bese sithi hayi siyaphakamisa uzoba isangoma. Uthola ukuthi ke unawo vele umoya wokungoma. Yeah. But ngento yokuthi ngoba wena awuyithwaselanga lento. Yeah. Awuyivusanga lento. Asikwazi uzoyiphakamisa kanjani ngoba manje ifana nento engakafiki, engakabhekisi. So uphakamisa into suvela usuyenza vele. Phakama ke kunjalo. So noma ngabe yini ewubizo kuwena iyakwazi ukuthi lento le inikezwe ukuphakama kufana nama steroids. Oh yeah, okay. Yes, uyabooster kahle kahle la into eveli ikhona. Singasho nje kanjalo uthi ukuphakama kufana nama steroids. Yeah, ngeke uphakamisa into ongenayo egazini kuwena emzimbeni. Phakamisa into eveli ikhona emzimbeni khona. Amen. Phakama ke lokho. So mkhulu la kumuntu osekhaya othi mina isithwalo ngiyasifuna. Ukusaba noma into engiyisabayo ngokuthwala ilento yokuthi kuyafiwa. Sikhona mkhulu isithwalo osaziyo esingabulali njengo doctor noma njengomkhulu Madumezweni othi mina isithwalo esithize nesithize asibulali ngaphandle kokuphakamisa. Uphakamisa ngisabulali mkhulu osuku uphakamisa vele into ekho. Yes, hayi uphakamisa kubulali. So sikhona yini isithwalo athi umkhulu sona asibulali noma angazi noma ngiyakubuza kanjalo noma ngithi iziphi izithwalo ezibulalayo iziphi engabulali kodwa ngifisa ukuya lapha ekutheni kumbukele ekhaya ocabangayo ukuthi ngiyafisa ukuthwala kodwa angazi ngithwale ndlelani. Okay, Mr King, umbuzo wakho ngizowuphendula nje kanje. Yebo sikhona. Cha bo asikho. Okay, kukabili. Yes. All right. Sikhona isithwalo ozothi mawusenza mhlambe ake sibeke nje into esimple. Wenze nje into elula. Wathwala ngedlozi. Okay. Yeah. Uthwele ngithi umuntu abantu abaningi bayazi ukuthi ukuthwala lokho ukuthi akube ngcono. Kodwa manje inkinga angeke sithi akubulali ngoba inkinga iba sekutheni uyayilandela yini imigomo yakhona ngendlela efanele ukuthi uyilandele ukwenza konke yini okusuke kushiwo ngesikhathi ekufuna ukwenze ngakho ngoba uma ungasakwenzi lokho semthwale besikade singabulali siyaqala siyabulali. Okusho ukuthi hayi ukuthi ahlahle lesithwale besingabulali ukuthi nje ngoba wena ubusalandela yonke into yakhona manje ngoba usukhathele sesiyakuvezela cha mhlawumbe phela thina asile uzohlala. Egcineni kosuku njengoba usifusile ufuna wazi ukuthi asisasuke kuwena sikhona lesi sivumelwano esasivunyalene ngaso sisafuna sisamila sikashiya usamile. Yes, so kukhona ukuthwala okungabulali uma uzoyigcina yonke imithetho yakhona. But into esuke ibe inkinga isekutheni ngisho ngathi isithwalo asibulali. But funa wazi ukuthi ukhona umuntu okusuke kufana safarish ukuze isithwalo sakho siye phambili. Kuhamba nje kanjalo. Ngoba uma singabulali kusuke kuba ukuthi sithwebula inhlanhla zabantu. Ukuze kuphakame wena yakhe inhlanhla. Ngithi labantu bathi bathwebula lenhlanhla bathwebula lenhlanhla yabo. Sebezosala babe nenkinga abahlupheke. Ukuhlukumezeka khona futhi ukuthi kuzothwebuleka imiqondo yabantu. La ekhaya kube khona izingane engathi ayithathi kahle ngoba ayihlanyi ngoba ukuhlanya okunye lo. Yes, kodwa kunezingane nje sobona hayi la akuphelele kahle khona la kubuye kushoda khona bese kuba khona futhi ukuthi kuzozaleka idalwa la ekhaya uyabona ngokuthi wena ngithi yabo lento ukuthi as much as ingabulali but
khona la kusafara khona abantu abathize bakhona abantu abazosafarisha ukuze ukwazi. So uma singabulali isithwalo siyahlukumeza. Yeah. Yes. Masingabuyi ngithi phela kukabeli ithila umuntu ukuze engahlukumezeki ithi uyahamba emhlabeni. Uyahamba. Uma engahamba emhlabeni ufuna asafarishe. Yeah, ukuze ukwazi ukuya phambili isithwalo ngesikhathi. Yes, so sikhona esingabulala hayi ukuthi sihle. Ngoba uma uthi sihle isithwalo usuchaza ukuthi wena ayikho into ebheda ngaso uzichaza ukuthi nje konke kwaso kumnandi asikho isithwalo esinjalo. Asoze futhi sabafanele usafarishe abantu. Yes, isithwalo nje sisebenza kanjalo asithinda kusafari kodwa ikakhulu makuthiwa kusafarisha abantu ngokwesithwalo. Kuhlezi kuzoba sekhaya egcekeni uma kungafi umuntu. Yeah. Uma kuthiwa kuzosafarisha abantu uma kuthiwa uzothwebula inhlanhla uma kuthiwa uzothwebula imiqondo ikakhulu kuba isekhaya amen. Mkhulu la kunodatshana la nginge ngikhulume manje olukhona ohlweleni uhlelo esilenze eceleni ekuthiwa i-Tell Your Story edlala khona la ku-Umthetho TV. Amen. Lapha kunabantu abakhala kakhulu lapha ngezinto abazenza empilweni noma abayithatha empilweni zahamba zabahlupha. Angengene kuma episode akhona uhlelo lelilanga lelo. Kodwa kunodaba olungithintela mkhulu. Amen. Umuntu anonymous kunjalo. Owathathelwa noma wenza umcimbi ekhaya. Wathi menza umcimbi ekhaya kwakhona izinto ezithathekayo khona umuntu womndeni mkhulu. Umuntu womndeni mayithatha izinto shuthi walisebenza ngendlela ezisebenza ngayo. Amen. So lo mndeni loyo kuyimanje noma mechaza ukuthi akuphili umuntu wonke umuntu wenza umcimbi egcekeni kuyahanjwa. Wenza umcimbi egcekeni uyahamba. Wenza umcimbi akwenze uyena wenza umalume wenza umcimbi uyahamba. Ubhuti wenza umcimbi uyahamba. Ubantu kusuke kwenziwe njani mkhulu kulo msamo lo? Kusuke kuganga noma kusuke khona umuntu owathwala ngalo msamo lelo khaya lelo. Just nje ukuthi sithi ungena kancane ngifuna ukubona lento esiyixoxayo ilento engicabanga ukuthi iyangena yini ekutheni khona umuntu okwazi ukuganga emsamo ekwenza umsebenzi ekwazi ukuthatha into kuthiwa ukuthwala ke lokho ngedlozi noma kokunye lokuchaza mkhulu. Kukaningi kahle okomsamo Mr King. Kuyaba icase yokuthwala kuyaba futhi icase yokuganga. Yeah. Yeah. Okay, futhi sigcine kulo mbuzo wami. Yeah, siqhubeka khona ngizoqala nje phansi ungabusabuza uzolokho. Uye kubuka lo mfana lo lethe ngikhuluma ngayo nje. Sibe sishutha yenziwa kulo baba lo mfana ofika manje. Hayi asiphenduleka. Mr King kuba kabili. Kuyenzeka kube icase yokuthwala. Yeah. Kuyenzeka futhi kube icase yokuganga ngoba umsamo uba nezindlela eziningi. Yeah. Ake siqale lana. Kuyenzeka kube ukuthi uma kwenziwe umcimbi la ekhaya. Thola ukuthi la ekhaya sinaye manje umuntu osemndenini kodwa manje isingaboni ngasolinye naye. Yeah. Manje uyakwazi futhi lo muntu une access yokuthi aye lapha kwagogo. Emsamo ngoba umsamo ukhona lapha kwa round kagogo. Uyakwazi thangene lapho ke la ngathi sibeka khona izinto zala ekhaya ukuthi masenza ngazo umcimbi kakhulukazi nje njengomese leyo okwazi inkomo. Yeah. Amathambo ekade abantu bedla ngabo. Angithi amathambo maye abantu beqeda kudla uma ukuthi ubuke awalahlwa phansi. Yeah. Abuyiselo ogqokweni bese yathathwa yobekwa la bekukhona. Sekwabantu bala ekhaya ke asebezobona ukuthi benza kanjalo. Kuyenzeka kube khona umuntu womndeni ke ozothatha umese la ekhaya ahamba
ahambe ayolumba ngendlela ayolumba ngayo ukuthi maske esaqala ngoba phela manje angithi lo mese uhlala lapha emsamo uchitha igazi la ekhaya elisuke lumhlabelo yes oya kephi edlozini yebo oya kephi ethongeni esidalweni manje uma eyilumba lo muntu lento uyakwazi ukuthi ukuyilumba kwakhe enkathi nina niphinda nithi ngikwazi inkomo la ekhaya sechitheka umphefumulo womuntu kukabili ithila kuzochitheka umphefumulo womuntu owenza umcimbi noma kuzochitheka because umphefumulo womuntu ongenawo amandla noma ongenaso isidalwa esiqinile kuyena ngoba phela lento uma inyakaza isuke izonyakaza umndeni wonke manje kuyenzeka kubo ukuthi lento ingoba nakho iyilumbo ukuthi kunomuntu la ekhaya wafike wathatha amathambo la ekhaya embozi yayihlatshiwe yahamba yawubikwa lapha emsamo wase wathatha lo muntu lamathambo wase yawalumba wawuphambanisa umsamo wawuxova isidala wasixova ukuthi maske sahlaba kwachithwa igazi nje la ekhaya kuchitheka igazi lo muntu khona umuntu ohamba iyenzeka lento ibe ukuganga ukuthi kuphanjaniswa isidala la noma isidala sesiphenduliwe ngithi isidala siyaphendulwa kahle kahle yebo kube ukuthi ke manje lesi sidalo ube kuyisona esisesini ebesinigadile sekuyiso ke manje esesinibiza ngawani lokusinbiza la ekhaya ukuthi hayi man niyahamba la ekhaya ngonyaka nonyaka siyabona la ekhaya siyancwaba kanti kunomcimbi esawenza kanti sekulunjiwe sekuphanjanisiwe lapha esidalweni uyabona kuyenzeka futhi kube ukuthi ke la ekhaya ingoba kuthwelwe angithi naye futhi umuntu osuke ethwele ngedlozi phela ufuna ukukhumbula ukuthi na umsamo uyakwazi ukuthi aphinde aphambanise ebese ewakha owakhe oqondene kuyena ngenkathi wena uqamba uthi wakha uthinta lo msamo womndeni kuphambene vele lapha phambene vele vele abantu bazohamba ngoba manje yena uyazi ukuthi mayenza umcimbi yini aqala ibikele kuqala ukuthi la ekhaya njalo kuzochitheka igazi ngoba ngichitha legazi angisho ukuthi bani senijwayele ukuthi la ekhaya kuchitheka igazi umuntu yabo uthola ukuthi wena uzolichitha leyo gazi awubikanga kanti uyazi ukuthi ubikile la yebo manje kuyabake kabili kuyenzeka kube ukuthi uganga nje uganga komuntu noma isithwalo la ekhaya esisiqedayo mkhulu bengithi nje angingene noma ngithi ukudlula nje ngisijika kule ndatshana engiye ngayizwa noma ke abalali abasazoyizwa babukeli basazoyibona futhi idlala ku TV ukuthi ikhona into enjalo and uzoyizwa mexoxa ngiyabonga ukuthi umkhulu engiphe nami ethi ngicacisela lapha nalapha bengithi ngiyibuka ukuthi iyalinga yini lesi sithwalo esikhuluma ngaso amen umkhulu la ezithwaleni njengoba sesiyibalile ukuthi sikhona esihle noma uthwele kuzohlezi kuhlukumezeka abantu while wena uphakama ukusebenza kwaso nje kunjalo ikhona mkhulu into ekuthiwa icontract nesikhuluma ngesithwalo mkhulu sikhona isithwalo mhlawumbe sikubekela izinyanga noma izinsuku noma iminyaka Mr King sikhona isithwalo esinjalo ukuthi mhlambe kuzoba sengathi uzoba ngathi ngizosusa ukukhuluma noma ngizogxeka ngoba sikhona isithwalo esinjalo yebo kodwa akusona esethu oya salana kwaSulu isithwalo esikanjalo sikhona yebo esizokwazi ukuthi basithwala usacrifice ngokuphila kwakho ukuthi wena uzophila isikhathi esingaka ukuba khona ke into thizena abazoyibeka ithida inkukhu abazoyiphosela umbila bese iyacosha kubo kodwa leso sithwalo uyabona ikakhulukazi la ukuthi abantu abaningi bazothi bayasenza phela ngoba izinyanga zamandla ayikho into engakwazi ukuyenza kodwa leso sithwalo leso ikakhulu lesangaphandle abantu abafika nalezo izithwalo ezikanjalo basuke besuka ngaphandle ukuthi wathwalwa ngecontract so yebo sikhona ukuthi hayi akujwayelekile ukuthi ungasithola la kwaZulu ngoba thina angithi phela njengoba bengishilo ukuthi isizwe nesizwe noma usiko nesiko noma iculture neculture inokuthwala kwakhona yes ukuthi mhlambe kunabantu abasuka la behambe beyengale beyofunda lowo mkhuba walapho ukuthwala bese bebuya akusho ukuthi lokho kuthwala
okwala yebo usawo kwangale. So yebo kukhona kuwukuthi akujwayelekile kodwa kona kukhona kukhona so mkhulu la ezithwaleni njoba nje sithe sizothi kancane angeke sigxile kakhulu khona umbuzo engase ngibe nawo noma umbukeli anawo ukuthi mase nginazo isithwalo sami sangiphilisa mkhulu isikhathi impela kwashawa ukuthi manje ukungihlupha kwaso angisasidingi noma angisasifuni ngithi ngiyathola ukuthi ekhaya kukhona umuntu obenalento isebenza futhi isenzele imali waseshona angisayifuni egcekeni njengomuntu osele lezo zokuthunga ukuhlukana kwazo ngoba ngicathi zihlukene mengizibuka ziyakwazi yini ukulapheka uyakwazi yini umuntu ukulapha isithwalo osifice sikhona egcekeni noma uyakwazi yini ukuthatha khipha isithwalo kuwena uthi ngiyasilapha angisasifuni ngiyasilahla mkhulu kuzo zombili lezi zinto ngokweknowledge kaMkhulu uthini ngalezi zinto we Mr King cha umbuzo nje mkhulu ufuna ukungikhatha lenyanga manje ngiyibona cha knowledge la mkhulu yakho njengomkhulu madumezweni ukuthi kulento zombili khona ukwelapha okukhona kuzo zombili ukuthi kukhona kwenzeka kanjani ukuthi akukho futhi sithi akukho mkhulu sidlule kulezi zinto zombili Mr King kukhona ukwelapheka yebo ukuthi ukwelapheka kwakhona kuza ngendlela engafani asifani ake sibeke nje la umuntu osuke ethe wathi methu uyahlola manje wathola ukuthi hayikhona manje ukhona umuntu la ekhaya manje obekho uvule nazo lezilwane manje lezi zilwane seziyasixaka la ekhaya asayifoni cha lokho ke Nkosi yami kuyelapheka kuyakwazi ukuthi kulapheke ngoba manje vele umuntu usuke akasekho umnini waso umnini waso akasekho bese kuzoba khona ke manje lo othi mina ngithwele yena uqobo lakhe ukuthi khona into engifuna si-understand ke la Mr King ngoba le angifuni ukuyiphendula ngijahile kunomuntu ozothi mina Mr King ngithwele kodwa manje isithwalo sami asingisebenzelanga okay yeah manje sengifuna ukusikhipha lesi sithwalo leso sithwalo siyakwazi ukuthi silapheke kumuntu ngani na sikhomba ukuthi asiregistanga kuikhasini njengoba singasebenzanga ngishuthi whatever sifungo obuthathile lapha yana nkathi uthwala asiregistanga whatever moya obuvuswa kuwena awuregistanga ngendlela efanele so leso ke siyakwazi ukuthi silapheke yes ebese kuba khona lo ozothi mina bengithwele noma ngithwele futhi nginayo yonke into kodwa manje impilo engiyiphilayo angisayithandi manje sengifuna ukuyikhipha lento ngaphezulu namhlanje laba nto Mr King lapho ke sekusuke kuyindlela ezintathu ke lapho zokusikhipha lesi sithwalo lesi ethi umuntu singenzele yonke into engiyifunayo kodwa sikhona nje siyasebenza ngasibona cha into ephilayo la into ekhona sikhona uma sisikhipha leso sithwalo kulowo muntu kuphakathi kokuthi uyafa yena uqobo lakhe ngani na uma uthwala unikela phela kwakho akukho lento ilumbaniswa hayi nespirit but nesoul yakho uqobo isoul yini ukuphila it is life itself which means lento uma iphuma ufuna iphume nomphefumulo yes kube khona futhi ukuthi lento uma iphuma ufuna iphume nakho konke okwayo okuyinhlanhla emzimbeni yakho eyafika nakho neyakufica kuvele kukhona and akusekho okukwazi ukuphinde kuvuke la okuyinhlanhla which means wena usuyohlupheka impilo yakho yonke
akekho futhi umuntu okwazi ukukusiza. Siyaphuma isithwalo kanjalo. Siyaphuma la. Ebese kuba ukuthi futhi ekhanda uyahlala. Uyagula nje ekhaya. Hey, ingqondo iyahamba straight ngoba manje uthola ukuthi lento ilumbaniswe nani ke manje. Angithi phela manje uma sivusa isithwalo sivuswa ngendlela ezintathu. Yeah. It's either sihlanganiswa nesoli yakho, silumbaniswa nesoli yakho. It's either sivuswa ngenhlanhla yakho but iforswa kodwa sivuswe ngenhlanhla ibe unhlanhla lento kuwena ibe ubunhlanhla. Or it's either ke manje lesi sithwalo kuwe sizohamba nge-psychology ngokomqondo. Yonke into oyicabangayo izokwenzeka. Yeah. Angithi phela kunezinto ekunezithwale kanje yonke into oyifisayo, yonke into oyicabangayo izokwenzeka. Lento ihamba nani ne-psychology yakho. Which means lento mayiphuma ke manje izophuma nawo. Ihamba nawo ngqondo. Yes, ngeke futhi usabuye. So siphuma kanjalo ukwisithwalo kumuntu osuke ufundisa ida uzohamba emhlabeni. Angikhulumi mina ngesithwalo ekuthiwa mhlambe budlaliswa mhlambe wakhohliswa Isithwalo sangempela sikhuluma. Isithwalo sangempela Mr King uma kuthiwa uyaskipa umuntu ithida uzohlanya komqondo noma uyashona noma uzohlupheka aze afe. Ukuthwala ke lokho ke uma kuphuma kuphi ngobani phela ufuna uunderstand lento ukuthi angithi ngenkathi uyifaka usuke uyifake ngenkani. Yeah. Yaba nama terms and condition ayo ukuzihlala. Noma usuyikhipha futhi uzoyikhipha ngenkani. Ibe nama terms and conditions ayo ukuzihambe. Iphuma ngani? Yes. Hayi mina ngizophuma ngemphefumulo. Hayi mina ngiphuma ngenhlanhla. Hayi mina ngiphuma ngomqondo. Ngoba phela egcineni kosuku usuyila lento uyabona kunezilwane ezithi uma ivuswa zingabe zisabulaleka. Yeah. Eyithathwa zihambe ziyoshiwa la ishiwa khona. Ngikhuluma ngalezi zilwane hayi lezi ezokuganga ngoba lezo ke ziyabulawa futhi nakhona ayibulawa. Iningi kahle kahle izilwane eziningi ayibulawa ziyalahlwa. Siyalahlwa. Yes, ziyalahlwa. Manje ke lezi zokuthwala ziyinkinga ngoba kusuke kulunjaniswe kakhulu nesoli yomuntu kwaphinde kwathathwa igazi lomuntu kwalunjaniswa lapha. Manje uma usaphila ngaphansi komthunzi welanga ngisho athiwa le nto ibekiwe la ibeke khona kodwa izokwazi ukudonsa ukuthi lo sekuhamba kahle. Yeah, idonsa. Manje kuhamba kanjalo nje ukuthwala nje inkosi yami makuthiwa kuyaphuma kunzima. Kuphuma kanzima. Kuphuma kanzima. Uma kuukuthi kuke kwakusebenzela futhi ukukhipha nje vele kuyasebenza or kuke kwasebenza kwaphinde mhlambe ngezinto wena owazenza kwase kuyavala. Still nakhona kusazophuma ngalezi ndlela ngoba lento usewuyenzile ikusebenzele. Isithwalo asinawo ureverse. Kuthi phela manje ifashion lento ukuthi hayi ngangithwele kwenze ukuthi kukabilike lapha. Ithida ngophela ngithi social media. Yeah. Ithida si create content sithi hayi wayithwela ayisesimlapheni ngoba senzela abantu ukuthi babone ukuthi hayi cha ukuthwala futhi kuyaphuma. Kodwa ukuthwala kwangempela Mr King kuphuma ngendlela ezintathu. Akukho futhi lezi siyibalayo nje ngoba isifu yabona isifungo siyinkinga kakhulu. Yabona icovenant Mr King ayikazi ya break. Yazi lento ufuna uyibambe. Yeah. Ucabanga ukuthi wena yini uma uzwe enyangeni ifike ikuthwalisa bese uphinda kuyona usuthi awusafuni ukuthwala bese iyaxoxa. Ingoba iyazi ukuthi nayo uma ikhipha yona lento le kwayona isengcupheni ukuthi ihambe. Ngoba phela kunaso nayo sikhona isifungo esikhiphile lapha. Yabona kuyona lento manje ukuze lento iphume ngeke isakhishwa yona isizokhishwa womunye umuntu nakhona eyoyibeka la ibeke khona egcineni yona inyanga isifungo yayisifungile isazoqhubeka isifeza. Yeah. Manje lento ke ihamba kanjalo ukuthwala ke kwangempela lokho. Sesingakhohlisana nje sithi kuyaphuma ke. Hayi ke angifuni ukuba neopinion kakhulu lapho ke. Yebo. Mkhulu Madumezeli cha yona lesikhuluma ngayo ke manje ijulile. And inembono eminingi eyahlukahlukene. Bengathiwa futhi siyangena silokho esigxila silokho
kunabathintekayo kunabazothi cha ayicha ngiyamuzwa umkhulu uthi kodwa ngesimo sokuthi besithe sizama ukukhava umsebenzi esiwufundisa abantu from amavidiyo adlule ukuze sikwazi ukuqhubekela phambili nemfundo yethu noma nokufundisa abantu kufanele ke sibuyele emumva sitokhe singena sithi umbukele ekhaya ithuba lokuthi naye azibuzele mina engakubuzanga umkhulu ithuba likhona uyangena lapho ku-comment section uyawubhala umbuzo ofisa ukuwubuza umkhulu noma uyamthinta ezinombolweni zakhe azoyishiya khona la ohlelweni ngoba asifuni ukungena deep kakhulu ngoba mesingena kakhulu silokho esimba kanti sisebalazweni kunabantu abazothinteka lapha nalapha kunabantu abazothi cha umkhulu uzosifuyisa noma uzolimaza umsebenzi wethu dokotela mesilokho singena la ngiyabona ukuthi siyajula sibaphi abantu inombolo abazofisa ukubuza more ngalento esikhuluma ngayo bakuthinta kanjani bekwazi ukuthi bekubuze ukuthi cha mkhulu mina ngiyakuzwa ukuthi mekuthi ekwazi ukuthi ke kungcono lapho kube senibabili senixoxa seningekho live kanje masikhuluma nje mkhulu inombolo umuntu okuthinta kuzo sithini cha umkhulu kuseyafoneleka bakethi useyafoneleka nje umkhulu useya WhatsApp sekunenamba impela umkhulu ayisebenzisayo le namba ithi 079 524 9963 siphinde mkhulu 079 524 9963 kule namba ke Mr King nayo nje into engizoyicela ngoba mina imfundiso zami ziyahlupha kakhulu ngoba manje omunye umuntu zimhlupha ngalendlela yokuthi afise ngabe lento ngithi mina ngiyayenza so ngiyacela Nkosi yami ukuthi umuntu ozongifonela angangibuza ukuthi ngiyathwalisa ngoba yabona sengikhathele ukuphendula lemibuzo thwalisa angisayithandi omunye mangaphosisi nje uke wangibuza kwamaviki adlule wathi wemkhulu yazi izinto oyikhulumayo izingaphezulu komuntu othi abathwalisi yini wena awuthwalisi ngoba ungathandi noma awuthwalisi ngoba kunjani noma ukhohlisa thina uthi awuthwalisi kwenzakalani manje lento Mr King seyikhande ukuthi manje awusakwazi abantu ukubafundisa nje emhlabeni kuba ukuthi cha Nkosami ngoba mina lento ulwazi layo nginalo ngiyangixwayisa lana mina Mr King kunezizathu ezenza ukuthi ngingathwalisi eyiningi engeke ngathi mangihlala phansi ngibheke ngabona ukuthi no okunye Mr King mina ngisanabazali abaphilayo nje Nkosi yami abababukayo wonke lamavidiyo ngezami so mangama la ebalezweni ngithi mina mkhulu Madumezweni ngiyathwalisa okokuqala nje ukufuna ukunderstand nomndeni emndenini kuyenzeka uthola ukuthi umuntu uyayishonela mhlawumbe umuntu ushayiswa imoto mhlawumbe umuntu besemdala usegulile washona manje ngoba la ekhaya sekunomuntu osethe uyathwalisa wonke amehla sethe jo uthi hawu lo muntu othwalisayo usho ukuthi uye la usiqeda ngisho ngathi uyenyangeni kuthiwa hayi kunomuntu oganga ngedlozi akabe safuna nokwazi ukuthi ubani loyo automatically la kuyipicture yakhe usekhona lo muntu ukuthi hayi man ukhona phela ekhaya umuntu owenza uyedwa nje umuntu osazi ukuthi ucontrol ngoba phela abantu bazi ukuthi idlozi wazi ukucontrol sekuyedwa nje umuntu esikwazi ukuthi ucontrol idlozi la umkhulu Madumezweni nje njengoba kuthiwa thina siphehlele uye siyahlupheka like manje kunezinto esingeke sithi masikhuluma ngoba ngangisho naseqeni ngathi mina angisidayisi kunezinto engeke mina uthi mawungifonela bese ngiyakutshela zona cha lokho yazi njalo ahlahle ngiyakwenza lokho ahlahle ngiyakwenza cha kodwa uzothi mawusuhleli phansi nami kahle sikhulume kahle mina into engikwazi ukuyikhuluma la ukwelapha nje akukho kunye ngoba inyanga yelapha
once ngaqala ngathi ngiyathwalisa ngiseyona inyanga lapho ke shoot lapho ke sokunokuthakatha ngoba ukuthwala kuyahamba kuncikile futhi hayi ukuthi kuyahambisana kuncikile kuthakatheni ukuthwala kuncike kakhulu lapho ke manje kunezinto angeke umuntu akwazi ukuthi avela asuke nje ahambe edayisa ukuthi ke ubona ukuthi umuntu okwazi ukuyidayisa ngento enzima kusho ukuthi kusuke ku desperate ngempela emva kwakhe. Manje ke mina Nkosi yami cha bakethi kangithwalisi nje ngifuna umuntu ozoloke ngifonele ngoWhatsApp hayi mkhulu ngakuzwe uyikhuluma ngathi uyayazi le siyafundisa nje awufike wena uma ukuthi uthi wena usukhathele idlozi kulungile awumbuza ukuthi yini into engeke wangothi uyathwalisa ubuza ukuthi wena yini engenzayo uma ngithi mina okay asihambe ngedlozi la buza ukuthi yini ke ngikwenza yini okwenzayo sohlala phansi ke ngitshele futhi ukuthi cha mina ngenza u1 no2 no3 no4 no5 ngoba mina into engiletha la ku social media akubona ukuzosidayisa but ukufundisa amen kunjalo nje khehla lama akukho kunye futhi cha mkhulu ngenxa yokuthi isikhathi siyagijima and ke besithe songena kancane kule video kodwa ke nakho ke lokho iyanda ngoba phela inkulumo iningi and ziningi lesizixoxile kulama video edlule if umuntu ke ukuthi ke ufisa ukuthi khona kuzwile kodwa ezwe kuthiwa sakhuluma kuma video edlule akabuka ama video la ku channel ebuyele emomba nje ebheke nje umkhulu madumezweni uzwafica nje ama video ezithwalo uzwafica futhi ama video omoya ekwazi ukuthi ke ebambe la ukuthi lembuzo siyibuzayo ivelaphi noma isiwa kuphi. Mkhulu sisazoqhubeka sifundise sisazokwenza futhi lokho esikwenza njengamanje live la ku YouTube wethu na TikTok wethu ohlelweni la sobe senza khona live ngamasonto ngoMonday uLesithathu insuku nje intathu esontweni sobe senza khona nje ulive abantu bekwazi ukuyibuzela bona bukhoma imibuzo bafisa ukuyibuza. Sithe inamba esobe sifonela kuyona kuyifoni le phambi kwami ukuthi ukwazi usifonela sile studio hlelo dokotela ithi 062 ithi 012 ithi 1225 nombolo le studio ithi 062 ithi 012 ithi 1225 nombolo leyo ke ozokushaya kona ke ucingo masikhuluma ku live uyakwazi ukusibuza partner esonto WhatsApp ukuthi yini esiyenzayo sobe sinobani nini kanjani kuyona inombolo leyo. Mkhulu sibonga kakhulu ithuba osinike lona ukuthi sikwazi ukuxoxa nawe namhlanje sikwazi ukuthi sikhulume sithi ukubuyela ezintweni lezi ebesikhuluma ngazo emavideo adlule khona sizokwazi ukuthi sikwazi ukuvela phambili size nelunye futhi ulwazi sililethele ebantwini. Mkhulu sibonga kakhulu amazwi akho okugcina sivalise kubabuye. Sibonga kakhulu kuye umbukeli wensika yesizwe TV1 ebese sithemba futhi ukuthi Nkosi yami isupport ku Mr King bazoyifaka abantu Nkosi yami ngoba egcineni kosuku uMr King umuntu oyihluphayo ngothando labantu ehamba eyofuna abantu ehamba eyobuzela abantu ehamba eyolanda abantu ukuthi bazokhuluma manje lento ikhombisa ukuthi cha uthando lukhona labantu Mr King kusho ukuthi nawe sikhona lesi siphiwo naso esiphathela nabantu ngophela iphiwo kayifani so sithembe ukuthi umuntu obuka Nkosi yami uzoyipha isupport ku Mr King bese sithemba ukuthi konke lokwesikhulumayo la kuyamsiza umuntu osuke ehleli lapha ebuka kuyayiphendula futhi ezinye zeyimpendulo umuntu asuke enazo ngoba njengoba silana sike sachaza sathi sisuke sizofundisa ngoba izwe siphila kulo bakwethu lonakele manje sekudinga ukuthi sisebenzise lamamenzi okuyiwona abawasebenzisayo ukuze balibulale thina siwasebenzisa ukuthi Nkosi yami silivuse Nkosi yami amen sibonga hayi siyabonga mkhulu amen amen.